Wasangana wena bhekisisa kahle kahle nje uyisiphukuphuku lese silibele ngoba ukukhuluma lezi zinto engikhulumayo mina ngama fractions omkhonto akubizi ukuthi ube recruited emkhontweni kubiza nje ukuthi wazi izinto ebese ungasabi ukuyikhuluma uyabo lento nje engiyenzayo it doesn't need ukuthi uze ube yimember yomkhonto idinga nje ukuthi ube exposed kwi-information ebese ungasabi uyabo ube fearless baningi abantu abazi lezi zinto engikhulumayo kodwa abayikhulumi ngoba basaba ukubulawa basaba ukudutshulwa basaba ukuthunyelelwa izinkabi so uyasangana uyisiphukuphuku wena nje ngoba mina ngidalula izinto la ezingcolisa umkhonto nezidestroy umkhonto uhappy yini wena njengoba iposition kaSG lapha emkhontweni idestroywa nje ibulawa ishawa ilwiswa okuyiyona position egodle isithunzi seqembu kwiNC iposition yeSG iyona egodle idignity yeqembu kwi-EFF isikhundla se-NG igodle idignity yeqembu kuwo wonke amaqembu isikhundla se-SG isona esikhulukazi nesigodle amandla eqembu uma engabe emkhontweni wesizwe kunezigebengu ezisebenzela izigebengu ukuthi kuliwe nesithunzi nedignity yeqembu ebese mina ngiyi-expose leyo nto leyo yini wrong lapho ngoba mina ngilwela umkhonto ngokuprotecta uSG mina ngilwela umkhonto ngokuprotecta uSG weqembu okuyiyona position eletha idignity eqenjini ninake nithi kumele singayikhulumi izinto ezibulala iqembu nithi ngokukhuluma kwethu sithi campaigner iqembu uyasangana wena bangakanani abantu asebeshiye umkhonto ngenxa yalezi zinto lezi engiyithintayo ngenxa yokuthi lezi zinto aziqondwa ngqo zikhulunywe labantu engibathintayo bayasatshwa ingakho iqembu li campaign nje abantu abaningi belishiya iqembu it because lezi zinto aziqondwa ngqo ubengekho uMr Fearless ngifikile manje ngifikile uyabo mina yonke into ngizoyiqonda ngqo wonke umuntu osanganayo ngizomqonda ngqo ngimtshela amasimba akhe ngimexpose umbambo uye lo sanganayo lapha eduze kaBaba wena mbambo uwe lo sanganayo lapha eduze kaBaba wena mbambo wena oy head of presidents lapha eduze kwaBaba uwosanganayo wena mbambo wena Zungu wasemtubatuba ohlezi umelene uBaba nezindaba hambisa amahemhem amanga indaba ezamanga kuBaba ohlezi uthumela kuBaba ama fake intelligence report niyawubulala umkhonto ninazinsha nina eniyibiza ngamasosha omkhonto wesizwe niyawubulala umkhonto nina ngenxa yokulamba ngenxa yokufuna ukuntshontsha izimali zomkhonto niyawubulala umkhonto ninazinsha eniyibiza ngamasosha enisebenzela uDuduzile Zuma noNhlamulo Ndlela niyawubulala umkhonto ninazinsha ngeke mina ngingayiqondi ngqo lezisha lezi ngoba umkhonto uyithemba lethu angeke siubuke ufa sibhekile sizowuclean umkhonto kumele siprotecte uSG ngoba sekukaningi uSG engekho protected emkhontweni edetectwa elawulwe edonswa ngekhala edonswa ile ntombazane ekuthiwa uDuduzile Zuma kanye nalesi siphozoma ngekhanda ekuthiwa uNhlamulo Ndlela manje uSG lo okhona manje usibonelo Nomvalo bebethi bafuna ukumenza njalo naye wadweba umgqobovu wathi kaGoge Zola ngeke nikubone lokho ingakho bemlwisa bazama ukufuna ukuthi axoshwe
ikhani bezobuyela back babuyise le system yabo yokuthi umkhonto ungabi nama formal structures so that bona bezokwazi ukutshontsha imali zomkhonto bathunaze isithunzi seqembu kulokuthiwa iqembu alinayo leadership iqembu alinaso structure ngenxa yale ikhohlakali lezi. Siyabonga Sibonelo Nomvalo. Siyabonga mfowethu. Ngeke siyeke lempi soyilwa ngoba sesifikile. Soyilwa lempi le. Kumele uSG abe protected against igebengu zangaphakathi. Kumele lezi igebengu zishintshe. Ngoba nazo asi-exposeli inkosi yami ukuthi zithathe izintambo ziyikhunge. Noma zibaleke ziyojoyina o-ANC cha si-exposela ukuthi zithuke bese zishintsha indlela zazo lezi igebengu lezi. Si-exposela ukuthi zithuke ebese zishintsha ukuhamba kwazo ngoba le ukuthi zizongithungatha zingibulala ayikhohlwe nje imsunuke leyo ke ngeke zize ingenze lutho amalebe lawo ke lokuthi somthuma uphuthu asimshaye lo khohlwani Masimba khohlwani nizingane nizinhlunu nje ngeke ningenze lutho ngeke ningenze lutho ngizoni exposer niyezwa Malebe ngizoni exposer mina Malebe ngizoni exposer ngeke nginiyeke niyezwa zinhlunu ngizoni exposer lo mama lo ukhanyisile Chabalala isigebengu lo mama uhlangene noDuduzi leZuma isigebengu wenza kahle baba uMsholozi wayixosha le ndodakazi yakho ekhohlakele. Wenza kahle impela baba uMsholozi sikushayela ihlombe ngokuthi uyixoshele wena le ndodakazi yakho wenza kahle impela wathatha isinqumo okunzima ukuthi ubaba wayengasithatha wasithatha baba uMsholozi sikushayela elikhulu ihlombe leli ngokuxosha isigebengu sentombazana oyizalayo emkhontweni ukuze umkhonto uphile. Bengithi nje angiphendulele nje le ignorant engazi lutho esanganayo ezongitshela ukuthi yazi MK made a mistake by recruiting this guy. Utshela ubani ukuthi I was recruited ku MK? Who told you that? Uyazi ukuthi mina angixosheki. Phela umuntu orecruitiwe umuntu okwaziyo ukuphinda axoshwe. Manje mina ngirecruitwe kanjani? Awungitshele nje ukuthi ngirecruitwe kanjani. Angixosheki mina angixosheki ngeke uzwe nje kuthiwa manje kuzoxoshwa uMax media briefing kuzoxoshwa uMax ngizoxoshwa kanjani? Ubani onamandla okuxosha mina? Angirecruitiwe mina ungazongidakelwa Masimba wena. Uthi ngithi campaign iqembu uyasangana wena. Njoba ngilwele uSG nje ngithi campaign iqembu. Shuthi uSG kumele angalwelwa. Kumele nje uSG abe nje yiyoyo nje kudlalwe ngaye kuthi uphucwa ama powers kuthiwa use useless nothing njobe ephucwa ama powers nje kusasa kuzothi wangasaholelwa ngoba le mali aholelwa yona iya waste ngoba akenzi lutho angithi akasenamba powers. Isigcino kuzothi uphucwa yini umholo okulandela lapho yini uzofila oppressed bese ya resign ebese kwenzakalani bese umkhonto uphinda uba yini ube inhlekisa kuthiwe SG number 9 usehambile. Angithi uSG kumele angabe protected kumele singayidaluli izinto ezimhlukumezayo uSG. Kumele singabadalula abantu abalwa neqembu ngokufighta uSG. Azongidakelwa Masimba wena Bhekisisa wegolo. Bengithi nje angisho lokho. Thank you so much. Sit down. Kade Malebe. Jikithela mkhonto jikithela. Jikithela mkhonto jikithela. Sanibonani.
nibingelelwa uMax Makhanya, the Chief of Mobilization kuyilakho iposition yami ngu-Chief Mobilizer welakho. Ngizogeza ke igama lika talente la. Babili o talente la emkhontweni wesizwe. Kuno talente wakwaMyeni ebese kuba no talente kuBheka. Utalente Myeni uyena lo ebesikhuluma ngaye ku our 2 previous videos. Utalente Myeni umfana kaDudu Myeni okuyena owuchomi kaDuduzile Zuma noNhlamulo Ndlela, i-account yakhe ebisebenza ukureceive imali ebeyintshontshwa uDuduzile Zuma ze-MK kwiParliament. Bekuyi-account yakhe uTalente Myeni umfana kaDudu Myeni uyena lesi sigebengu esichomene noDuduzile abasebenzela nje ukucekela phansi umkhonto ngecorruption yabo. Ebese kuba khona ingelosi Nkosi yami uTalente kuBheka oyi member of parliament o representer umkhonto wesizwe party eParliament. Ngicela ukuthi anga affectekike lo talente loyo kulento le engi-exposayo ethinta igama elithi talente. Ukufanana nje kwamagama akahlangene sidalo uTalente lo oyi-MP member, i-member of parliament, uTalente kuBheka akahlangene nhlobo noDuduzile noTalente kuBheka noNhlamulo Ndlela akahlangene nhlobo. Sisho kanye naye uTalente kuBheka sithi phansi ngeyigila mkhuba, phansi ngemikhuba, phansi ngecorruption, phansi. Sisho kanye naye uTalente bani kuBheka. Isigebengu lesi naso esiwuTalente kodwa sona ke akusona esakwaKubheka, esakwaMyeni. Sona ke isigila mkhuba lesi esisi-exposayo njoba si-exposa nje imikhuba yoDuduzile Zuma abayenzayo using amasosha omkhonto wesizwe ukuthi abe ne-access esimple yokufinyelela kubaba ngeyingqondo eyingcolile. Siyabonga ukuthi baba uMsholozi, ayi siyabonga Nxamalala, siyabonga ndoda yamadoda, siyabonga baba uMsholozi, sithi njengoNkulunkulu kithi. Hawu njengoNkulunkulu kithi baba uGedle ihlekisa. Lento nje yokuthi baba urealize ukuthi kunabantu ebebekade be-right phambilini asebengcolile manje, asebenama wrong agendas manje, kodwa abane access yokusondela kuwe. Bengena ngalo baba lo ubaba lo ubani konje uMbambo. Bengena ngalo baba uMbambo lo oyi-head of the president. Igebengu ubaba uMbambo ke siyamhlonipha futhi ke sizoqhubeka simhloniphe. Lamanyala esiwa-exposayo siwa-exposa ngoba sifuna abalunge, sifuna abaqoqeke, sifuna abalungisi ulamaphutha. Lamaphutha sifuna abawalungise. Bonke onhlamulo laba sifuna bayeke amanyala balunge babe right. oDuduzile Zuma sifuna bayeke amanyala namasemba babe right.
basengabuyela emkhontweni kodwa uma sebegezekile sebeklini sebeneyinhloso ezinhle ngomkhonto hayi njengamanje njoba besenza wonke lamasimba abawenzayo oDuduzile Zuma noNhlamulo Ndlela noyise kaNhlamulo Ndlela noThalente Myeni umfana kaDudu Myeni. So bengifuna ukuyicacisa lapho ukuthi njoba bebabili nje oThalente abakhulu la emkhontweni uThalente kubheka ongahlangene enhlobo necorruption uyimember yeParliamente likazwelonke representing umkhonto wesizwe a clean man bese kuba uThalente Myeni the criminal isigebengu the corrupt person. I-account yakhe iyona le ebengcontshwa ngayo imali ze-MK eParliament. So ngicabanga ukuthi iba clear kahle ke leyo kunina ma comrade nabo bonke ke abanye abantu ngoba ngiyazi ukuthi sekukhomenta nabanye bo EFF lana sekukhomenta nabanye bo ANC ba khomenta amasimba la kanti lezi indaba ihlangene nabo okwabo nje ukuthi ba enjoy le exposing engiyenzayo okwabo nje ukuthi bayilalele bayi-enjoy le exposing engiyenza ngoba njoba ngenza lama video ngiyasebenza ngi-expose yonke imsunu engcolisa umkhonto ngiyayi-expose ngiphenye izinqa ngiyibeka obala ngoba sakha umkhonto wethu makuthiwa umkhonto wesizwe kushiwo thina yithini isizwe uma singayakhi into yethu uma singayiriski wish into yethu eyigebengwini ubani ozoyakha ubani ozoyihlwitha emlomeni weyigebengu into yethu umkhonto wethu njengesizwe. Sinawe baba uMsholozi uliqhawe lami ngifuna nje ukukhanda ingoma ezobicula ngawe nje baba uGedle ehlekisa ezobhalwa nje yimina ezobicula nje ngawe baba uMsholozi. Mina selokwathi inhlo ngiyithandela ubaba Jacob Zuma nje selokwathi inhlo esakuyi-ANC mina ngiyithandela uMsholozi hayi ngoba ngumZulu naye ewumZulu cha ngemsebenzi yakhe engakubalela yona mina kuphele le video ngingakaqedi emihle yezwe imisebenzi kababa uMsholozi ngingayibala manje mhlambe ingathatha amavideo adonsela ko-20 mangathiwa nje angibale imisebenzi emihle kababa uJacob Zuma kodwa mangathiwa ngibala imisebenzi emibi hayi ngisho ivideo yodwa ngeke uqede u5 minutes mathiwa nje angibala imisebenzi emibi kababa uMsholozi ividwane eyodwa ngeke uqede u5 minutes indlela emncane ngayo nje imisebenzi emibi kababa uMsholozi kodwa imisebenzi emihle ngiyakutshela mina ngingaqala ngingenza upart 1 up to maybe part 25 ngoba miningi imisebenzi emihle eyenziwe ubaba uJacob Zuma kule South Africa yethu miningi. Ingakho ke selokwathi inhloso ingomakhanya silandela ubaba uJacob Zuma sake samtalabha thina ubaba uJacob Zuma sasimtalabhela ukuthi sasimtalabha number 1 sasingakabi nayo information ukuthi izinto zenzeka kanjani njengamanje njoba sesine information nje sesiyazi ukuthi isigebengu bekuDuduzile Zuma bengeyena ubaba uJacob Zuma sesiyazi ukuthi inqumo idetector bekuyile ntombazana bekungeyena ubaba ubesayiniswa nje uyabo bethatha iadvantage yeage kababa ngeke thina ubone sesimtalapho baba since sesikhulile ngokolwazi uyabo so siyambonga nje ikhehla lethu ubaba uGedle ehlekisa simbonga nje 1000 times. uSG
akabuyelwe yiwo wonke ama powers akhe uNomvalo awabuye